Dr. Chamani. Kwenzenjani? Ntombazana le ngathi yatateza ngishiphe iphini ngicomba la. Khala phela ngani? Khala geli. Yabona isicef. Hawu, nangu usayamemeza ke manje ke sekuzo lonke isibhedlela ke wena qala ngawo kuba nengane. Hayi kahle wena. Hawu. Doctor. Khala phela kahle ya. Ngizocela ukuthi ngisenele la ithini ngimcheck ngaseshothi. Okay. Yebo. Yebo. Yeah. Yini lokho? Qoza bani. Hayi wena ngani? Aw chef man. Hawu. Aw chef man. Yini? Abekho my friend ngakini uthenga irazor ushef. Awuruze naye. Manje yini inkinga sasa? Ngane ke manje izophuma ehlathini ingane zize zingabi right nikhipha kula mahlathini. Mase siphothaze ke sibheke uthi iphi ingane. Sasazi manje mahlathini ukuthi ephuma ngakuphi ke manje. Says zange watshele kini ukuthi melishele. Ngitshela. Manje yini inkinga yakho? Ubumuntu wakho. Ubaba lo mntana ngakushefi. Yaxolisa leso. Oh chef akele leso. Oh chef. Mina manje njengamanje kumele ngicheck ama centimeter. Uyocheck kanjani ke ama centimeter mase kunjena ke manje? Phephethe ihlahla. Kusiyami. Ngehlathini. Hayi. Wena ngani? Awuthi amcheck lapho uzokhona ukuthi ngibhale la. Ozo. Nawe kodwa nalezibuko zakho. Nasala. Yini langa? Awuthi yabona manje. Shona phakathi. Cha yimaki Dr. Yena ngani? Yena ngani? Yewena. Abangichamela. Yewena. Usuka lekini uzochama la? Wangichamela. Kodwa uchamele ngempela yazi. Pheka kunjani? Yewena. Uxolisani? Kwese unginuka ungichamela. Awulingane isile. Cha kodwa akukhande lakhe lisebenza into. Ngimbona ngokungashefi ukuthi lo uzoba inkinga. Awuna ama break. Kanti makufaka ama break wena awufaka ama break ukuthi ucela I go out to the toilet. Uxolisani? Uyazichama nje uyachama. Asichamele. Hayi. Masenze njani ke manje? Ayake ngisaqhubeka. Senze njani? Izinto ekumele wenze wena. Awuthola umgogo wakini okuyena ozokucheck. Phela ngeke usunithina ngabe sihlezi sichanyela. Uyokuchama. Ngathima nje uyachama. Sathinta nje uyachama. Kanti yini? Hayi cha ngeke phela. Hayi uchamani umchameni. Uze endaweni enhle bo. Ka Dr. Chamani. Hayi uchamanyelwa ngichamele nje mhlaba nje. Ye? Uzongichamela. Buke nje. Into enjani yona le? Eke baba nomchamo. Hayi ayisisi wena. Ubaba ini? Hayi kodwa unesicefe shem. Hayi isisi. Mina nami le ntombazana engichamelayo. Awukahle. Mina ngivele bengizokhotha umlomo wami. Umchamo ngwazi qhamukayo. Yo. Yazini intombazana. Uzozidedisa. Yes? Ngiyatshela uhamba ugooglisha ukuthi how to update myself. Uxolisana ungichameleni. Uxolisa abanyala. Mina ngazona njengododo udoctor ochanyelwayo. Into enjani yona leyo? Awumhloniphi nayi wena. Uchamanisha uzohamba ke wena sesike kutshela. Hambe uyoba udokotela noma uyekuphi uyidedisa wena. Noma gogo ngakini ukwazi udedisa ngamathawula. Usubona wena ukuthi wenza njani? Wena ngumuntu bo uyangichamela. Wasa wachama intombazana. Ngekhala ukubona into enje. Awakuspray ubuso bonke. Yini ke namhlanje? Awu Mathandosi. Thandiwe njengegama lakho. Thandiwe njengegama lakho. Awazi umuhle mama uchama every day wang. Usho uthi right zo right yazo. Hayi cha mfolojo. Ulande lo gama lelo. Leko asenda trees. Wena wazi mama, father, baba, mother, water, sister, hene, daughter. Ilona nto yazi yonke leyo ke wena ke kuthiwa hethi a e i u. Thathi a e i